uThemba lo la egoli izolo we listening to Genesis album by uXola iStallion duze yami ngiphethe uMadlanduna ozalwa by the legendary ubaba uBhekumuzi Luthuli baba kunjani Ngiyaphila bhuti njani? siyaphila bhuti Ngikhona. bethu uStallion mayekubiza ekumeme ukuthi uzosebenza naye kule album especially kwingoma nje enobaba uBhekumuzi Luthuli nobaba uSomnandi wazizwa kanjani Mfowethu ngajabula kakhulu ngoba wayichaza yonke into ukuthi izoma kanjani wayenza ngeqiniso so into engijabulisa kakhulu ukuthi nami kunginikeza ithuba lokuvela kahle ngendlela efanele ebantwini khona lapho bengilokhu ngisala khona kodwa njengoba ngiseduze kwakhe njengamanje ngiyabona izinto ezenzakalayo ukuthi ziyangifaka kakhulu nami ebantwini yes kungijabulisa kakhulu lokho mhlawumbe nje ubaba uMadlanduna umbhuti uBayanduna methatha steps sokuthi uyangena emculweni nawe uyacula mhlawumbe nje umndeni ezeholi wazizwa kanjani bajabula ukuthi ke into bekade yenziwa ubaba izophinda iqhubeke futhi ngoba ngiyasho ukuthi ngizoyizama ngiqhube ngendlela engizoyiqhubeka ngayo kungesikhona ukuthi ngangizela ukuthi ngizoba ubaba okanye ngizovala isikhala sakhe ngangizele nami ukuthi ngizomisa igama lakhe kodwa nami ngesingami nguMadlanduna utrack 5 kualbum yaStallion uthi silwelani ulaphana kunobaba uMadlanduna kunobaba uBhekumuzi Luthuli nobaba uSomnandi noSminoff noSiyantula abantu abaproduceile mhlawumbe uStallion uke wangitshela ukuthi okay kuleya ngoma in particular ngeke athole imali yena benosiyantula boninga baba uSomnandi lawo ma% noSminoff then the rest iyakwaLuthuli mhlawumbe lokho nje bhuti ungathini amazokuba nguStallion ngiyabonga kakhulu mfowethu kunesimo ngathi mangabe kwenzeka kanjalo kunesimo esingalunga lapha ekhaya ngiyacabanga ukuthi abantu bayasazi bake babona ku social media ngicabanga ukuthi lesa simo singalunga mangase kwenzeke ngalendlela nami futhi ungitshelile kanjalo so nje kuyajabulisa kakhulu mfowethu ukukhombisa ubuntu ngicabanga ukuthi naye mhlambe iwona amandla nawo ukuthi anikele emndenini wakaLuthuli ngalokho akwenzile ubaba uMadlanduna ukhiphile kulonyaka eyimathonsi EP kwesiqhazela abazi ngaleyo EP ikhona EP ngikhiphile bafuthi ikhona ku Spotify ikhona nje kuzo zonke izitolo eza online iyatholakala isihloko sayo sithi ezimathonsi inengoma ezi3 iyona lethi ethi ezimathonsi kube ethi amakhahlambane bese kuzobe ethi usizine stress so nje kube mnandi kakhulu naneke ngebe ngisebenza nayo ustability uyena ongenzele yonke into ngirecord studio sakhe and abantu abaningi bajabulile ngoba bekade belokhu bekhala ngokuthi ngihlushwa izistudio engirecorda kuzona isound ayikho kahle so ukufika kwami ku-stability ke kuphinde kwabenza futhi bancoma kakhulu bathi bona hayi sengisendaweni eright ke manje ngokwelokhuzana ngokwestudio Sekungakhulu baMadlanduna mhlawumbe nje umuqo nje omncane kule ngoma etsilelana ukuthi ukhupha ukuthini for umuntu ongayelalela ingoma okay ngithi ke mina ukuxabana kwethu angeke kusisize ngalutho singagcina sibulelene kanti sidlala lo muntu ngiyafuna ngiyagomela ikhona lento ayithola kimi ngayitholi kuwe ikhona lento ayithola kuwe ngayitholi kimi awu madoda walitholi siyabonga kakhulu kubonga mina bhuti wami ngiyabonga mfowethu siyabonga